We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Angizisoli ngokubulala ubhuti wami ongilamayo. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakumphakathi wala ekhaya. Ngizalelwe eKZN ePMB. Ngikhulele komalume ngikhuliswa ugogo nomkhulu nomama kanye nomalume. Ugogo ubenizingane eziwu9, amantombazane ayi4 nabafana abayi5. Umama ubeyingane kagogo yes7. Ekhaya besiwumndeni omkhulu impela futhi sibaningi abazukulu. Isimo ke sempilo angeke ngithi besibheda noma cha. Ngoba sasingalali singadlile. Kwakulinywa ekhaya futhi umkhulu enemfuyo. Umama ubengasebenzi ubeziphilisa ngokuthunga. Bese kuthi ezinye izingane zikagogo bezibamba nje amatoho nakhona angatheni. Umagcina kagogo ke yena sikhule naye ubengasishiyi kangako ngeminyaka. Kwathi lapho sengino9 years umama wakhulelwa wathola ingane yomfana. Angifuni ukungasho ngangijabulile impela ukuthi sengizoba nobhuti omncane. Angithi kwakuyimi ngedwa phakathi komzala bami laba engikhule nabo ongenaye ingane yakubo. Saqhubeka ke isikhathi kwathi lapho ubhuti wami eseno6 years umama waphinde wakhulelwa futhi. Waphinde wathola ingane yomfana. Noma ke ngangisayingane kodwa ngabona ukuthi emva kokuthi umama athole ubhuti wami omncane, inhlalo yethu ekhaya yaqala yangasabi yinhle neze. Ngoba umama nezingane zakubo nogogo base behlala ngokuxabana. Babemthuka ke umama bethi uzalela ekhaya uzala namaCrayon. Ugogo ke kulezi ngane zakhe wayenezintandokazi. Ngebhadi umama wayengasiyo. Kwathi lapho ubhuti wami omncane sekanonyaka ezelwe. Sahamba ekhaya sayohlala eMjondolo. Yaqala manje impilo yethu yabanzima ngoba phela lo Mjondolo boyi1 room. Ngapha uma kunetha imvula amanzi ayangena ngapha silala phansi. Safika lapha singenalutho, sasinezingubo nje zokulala nesiphontshi. Nakhona umama wayeziphiwe. Sasipheka ngePrama stove. Ukudla ke sasiphila ngophuthu namasi, nangamazambane nekabishi. Inyama nje kwakuphela izinyanga singayazi. Esikoleni ke bese ngenza ugrade 10. Ngoba ngase ngithe ukukhula kancane, ngangibona ukuthi lesimo esesiphila ngaphansi kwaso sasimlimaza kangakanani umama. Noma wayezama ukuziqinisa. Engakwenza ke ngazama kakhulu ukuqinisa ezifundweni zami. Ngazitshela ukuthi ngizowukhipha umndeni wami kulesimo. Noma kwakunzima ukufunda ekhaya ngoba phela sihlala sonke kule1 room yomjondolo. Akukho ukuthi uzozivalela egumbini lakho ufunde kahle kuthulekile. Nangapha ubhuti wami lo omncane ukhule eyingane engaphilile kahle ubehlezi egula. Kuno auntie ke kanye nomalume abebeza ukuzosihlola. Angifuni ukungasho bebazama
nabo sewukuthi phela nakubo impilo yayingamile kahle. Saqhubeka-ke isikhathi ngaze ngafika ka-matric, nezingane zakithi zikhula. Ngawuphasa kahle kakhulu u-matric, noma kwakunzima ngoba ezinye izingane zazihlekisa ngesimo sasekhaya. Kangangokuthi ngangingenaye ngisho umngani esikoleni. Okubuhlungu-ke ukuthi ezinye zalezi ngane ezazingihleka namuhla zisebenza phansi kwami ngiwumphathi wazo emsebenzini. Ngathi mangiqeda-ke isikole ngathola ibhazari yokuyofundela i-mining engineering e-Wits University. Isimo sasekhaya saqala ukuba ngcono kusukela ngithola ibhazari ngoba kwakunemali engangiyithola njalo ngenyanga. So leyo mali ngangiyithumela umama ekhaya. Sahamba-ke isikhathi ngafunda ngaze ngaqeda ngathola umsebenzi emayini. Unyaka wokuqala ngisebenza ngathengela umama umuzi elokishini. Ngawulungisa umuzi wasekhaya waba ngalendlela umama afisa ngayo. Ngakhipha izingane zakithi ku-public school ngazifaka ku-private school. Ekhaya kwase kuphilwa nje impilo engcono kakhulu. Ngokuhamba kwesikhathi ngakhela nogogo nomkhulu indlu yesitina. Kodwa ngelishwa akuphelanga uthuyezi bephila emva kokuthi ngibakhele umuzi bandlula emhlabeni. Sahamba-ke isikhathi kwaze kwafika ekutheni ubhuti wami lo ongelamayo uyaqeda isikole. Naye futhi wawuphasa kahle u-matric. Yena-ke wathi ufuna ukuyofundela ukuba ummeli. Nangempela wahamba wayoqhubeka nezifundo zakhe ePretoria. Kuthe nje lapho ubhuti wami sekenza unyaka wakhe wesibili, uNkulunkulu nami wangibusisa ngengane. Konke bekuhamba kahle ekhaya, nomama naye ephila njengendlovukazi. Angazi-ke ukuthi lo Sathane owangena ubhuti wami waqhamukaphi. Kuthe lapho ubhuti wami sekazoqeda khona unyaka wakhe wesithathu, waqala izidakamizwa. Into engenza ngibe sure ukuthi waziqala lapho izidakamizwa ukuthi ngayibona ibehavior yakhe ngoDisemba walowo nyaka ukuthi ishintshile. Kodwa angizange nginake kakhulu, ngazitshela nje ukuthi mhlambe abantwana babafana bakhula kanjena bayahlupha. Ngoba indlela owayengezwa ngayo ngalowo Disemba, angalali ekhaya abuye ekuseni edakiwe, ngapha ane-bad attitude, nje mawukhuluma naye akuthathe akubhekisele. Umama-ke yena wayengamboni nokuthi uyini. Lowo Disemba sawudla kabuhlungu ekhaya ngoba ngaze ngahamba kungakafiki isikhathi engijwayele ukuhamba ngaso uma ngisekhaya ngabo Disemba. Into eyenza ukuthi ngisheshe ngihambe, saxabana nomama sibangayona lengane yakhe. Kwathi ngonyaka olandelayo wahamba wabuyela esikoleni. Wangifonela waxolisa nami ngamxolela. Ngaqhubeka ngamusupporta. Phela ubhuti wami wayene-monthly allowance ebengimnika yona kusukela eqala e-university. Kodwa umehluko-ke kulowo nyaka wayefuna imali engaphezulu kunale bengijwayele ukumnika yona. Bekahlezi eqamba amanga
ukuthi kunezincwadi ezifunakalayo esikoleni futhi ezibizayo. Bengiyikhipha, phela ngazitshela ukuthi angifuni izingane zakithi zihlupheke ngisaphila. Kanti angazi ukuthi ngisaphotha i-addiction yakhe yezidakamizwa. Akhula amanga enganeni kaMa. Kulowo nyaka kwathi kufika uJune ngase ngithenge 2 wamafoni abizayo ne-laptop. Bekathi ubanjwe inkunzi bamuphuca lezo zinto. Ngamaholidi kaJune angimubonanga ngoba ngangikwelinye ilizwe ngokomsebenzi. Kodwa usisi lo bekasebenza ekhaya ngaleso sikhathi wangitshela ukuthi indlela ubhuti wami abukeka ngayo ngathi akekho right. Azangeke ayibeke nje straight ukuthi ngathi sekabhema izidakamizwa. Kodwa umama bengithi mangimbuza angangitsheli iqiniso, bekavele athi konke kuhamba kahle. Nami ke ngangingasho ukuthi usisi utheni ngoba phela ngangingafuni ukubaxabanisa benomama. Angitshelwanga ke nokuthi kwalahleka imali engango-5,000 ekhadini likamama. Lokho ngakuthola vele izinto sezonakele kakhulu. Ngathola nokuthi usisi ubethi uma enza iwashing kabhuti ubethola lama-plastic bag amancane emakhukhwini kabhuti. Nase-bedroom yakhe ubewathola. Washaya-ke uDisemba, yabuya ingane kaMa ekhaya. Angikaze ngiphoxeke kanjena empilweni yami. Wayefeyile wonke ama-module wakhe. Lapho ngangihlele ukuthi ngelanga lakhe le-graduation ngizomthengela imoto. Kwahlalwa naye-ke phansi kwakhulunywa. Walikhuluma iqiniso ukuthi usebhema izidakamizwa. Ngamfunela i-rehab. Lowo Disemba wawudlela khona ngoba phela ngangifuna abuyele esikoleni ngonyaka olandelayo. Lapho ngalowo Disemba ubaba wengane yami wayezolobola. Cabanga nje dadewethu ukuthi umcimbi wami omkhulu nakangaka ubhuti wami akekho. Futhi ngangingeke ngiwuhlehlise ngesimanga sakhe. Washaya-ke unyaka olandelayo, ubhuti wami waphuma e-rehab right, wabuyela esikoleni. Akuphelanga ne-6 months, waphinde wabuyela futhi ezidakamizweni. Umama ukugula ephathwe ilezifo zabantu abadala kwamuqala lapho. Ngaphinda futhi ngamuhambisa kwenye i-rehab. Kulokhu-ke akaqedanga neviki ebuyile, wabuyela futhi. Kwacaca-ke ukuthi lo muntu akazimisele ngokushintsha, ngamyeka. Wangena vele wathi shi ezidakamizweni. Yaphela ingane kaMa phambi kwethu sibuka. Waqala watshontsha izinto ekhaya. Sathi sisabheke lokho, waqala manje watshontshela abomakhelwane. Ngase ngifile ukubhadala izikweletu. Saphinda futhi samzama, samhambisa esontweni leli ekuthiwa iSt John. Lapho-ke kwakuthiwa angeke adabule, uzobuya eqonde thwi. Kodwa kwafana, wabuya waphinde waqala phansi futhi. Kwaba wesi-ke kuloku, ngoba angazi ukuthi washaywa umphakathi kayingakhi. Abamalume bamthatha wayohlala emakhaya. Nakhona wafike weqa. Sathi sizwa
kwathiwa usehlala emabrijini eThekwini. Ngokubona ukuthi umama akakutholi ukuphumula ngengane yakhe, ngamulanda kulawo mabriji. Kwase kuphilwa leyo mpilo-ke yokuthi siyamlanda aphinde atshontshele abantu abaleke abuyele eThekwini. Saze sagcina simnyeka, sase sesibona ngaye. Wayesexabanise umama nabo bonke abantu endaweni. Lempilo ebuhlungu sayiphila cishe u10 years. Kwathi nje ngelinye ilanga sikhona nje sonke ekhaya nezingane zami. Sasihleli nje sesilungisela ukudla isidlwa sakusihlwa. Sezwa ngenokh esangweni. Angithi isango lasekhaya lase lihlala likhiyiwe ngenxa yakhe lo. Ngathi ngiyaphuma kanti ubhuti wakamakhelwane uzosibiza ukuthi asiphuthume, ubhuti wami ushaywa umphakathi. Saphuma vele nomama nobhuti wami lo omncane. Sathola bemphethe ngenduku, sebamshaye waze wanaba. Umama wangena phakathi kwaso leso sixuku, wafike walala phezu kwakhe ethi kungcono babulale yena. Impi esayilwa lapha angiyazi, salanyulelwa amaphoyisa. Le phara lakithi nomngani wakhe kuthiwa bangenele omunye ugogo, bafike bamphuca yonke imali yakhe yempesheli, baqede bamudlwengula. Yazi ukube ngangazi ukuthi ushayelani, ngangingeke ngize ngiye kwalapho. Ngamzonda ngenhliziyo yami yonke kusukela lapho. Baphuthunyiswa ke esibhedlela nomama. Yazi ukubona umama elwela impilo yakhe ngenxa yakabhuti wami kwangenza ngafikelwa usathane. Ngabona ukuthi la kuphakathi kokuthi kufe umama noma yena lo. Bahlala ke esibhedlela iviki lonke baphuma, kodwa umama waphuma kuqala. Mina ngamangala ukuthi lo uphuma kanjani esibhedlela eze ekhaya engayi ejele. Kwathiwa ugogo ulisulile icala. Kanti asazi ukuthi izingane zakhe logogo zisakhela itulo. Kwandlula cishe u2 days ebuyile lo esibhedlela. Sathi nje ebusuku silele sezwa ngomsindo wabantu. Sathi sisamamele lokho sezwa ngamatshe emafasiteleni. Sathi sisathukele lokho sabona ngelangabi lomlilo elikhulu sishiselwa endlini. Ngenhlanhla ke usizo oluphuthumayo lwasheshe lwafika. Wacishwa umlilo, saphuthunyiswa esibhedlela sonke. Saphuma esibhedlela saya khabo mama. Ila ngafike ngathatha khona isinqumo sokuthi angimfakele umuthi wamagundwane ubhuti wami avele afe kube kanye, sizothola ukuphumula ekhaya. Wafa kanjalo ke ubhuti wami. Ngikhuluma nje sesiphila kamnandi nomndeni wami. Ngayithengisa lendlu ngathenga enye kule province ebengihlala kuyo. Ubhuti wami lo ongumagcina usekhulile, uyasebenza, uzoshadelwa nje kungekudala. Umama usekhulile impela kodwa unokuthula. uNkulunkulu uzomkhumbula nje ngesikhathi sakhe. Ukukhuluma nje iqiniso angizisoli nakancane ngengakwenza. Maye uma kungekho ekhaya kini obhema izidakamizwa awukaboni lutho. We listen, we don't judge. We listen with no judgment.
Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe.